Kudala. Sekhumbula kanti mshanami lento eyi. Indaba kathi indaba iyade agcina ukubona bafo. Hayi khululeka besinomcimbi lapha ekhaya mshanami besohlaba inyama nje. Angikhohliwe ukukubiza mfethu kodwa still ubunganayo nemali yokugibela wena uhlezi ubroke. Ngathi uyazi bafo mfethu. Sidlala amakhaza nje kuphela mfethu. We ubuqwa namagana osisi wakho Hayi bo mfethu. wena. Eh mfethu konke mfethu ngifutshela yona mfethu. Awuyini manje leyo mfethu? Hayi mfethu ngathi sizobambana kusasa. Awu lo mfethu lona. Lo mjitha lo. Bani? Vele lo mjitha lento ade efuna ungitshela yona. Hayi lo mjitha isigwegwe lo. Abuya lapho hey. Sasa isko ish zingoba. Hey nalo mjitha. Mfethu angimtholi lo mjitha lo. Ethi ngivele ngihlale phansi ngimzame. Kanti endoda indaba engalibamba ucingo. Awu cheers bhuti wami. Omncane. Kababa. Ushaya ngani? Hayi bengithi ngizokubheka ukuthi ubhorele kuwena. Bungakazi umbona usithe. Hayi. Mfethu mfethu ngishaya ngalo mjitha mfethu yazi hey. Khona into ebalulekile afuna ungitshela yona. Awuzami ngani mfowethu? Ngiyazama la akatholakali mfethu. Hayi. Noma ngazi. Ah, Sengize ngisho ngambheka ngisho nakubo mfethu abamazi mfethu uthi ukuphi. Qondile? Qondile mfethu khona into ade efuna ungitshela yona kodwa manje akaqedelelanga uthini leyo. Hayi mhlawumbe uzokutshala mhlanje. Mfethu yazi ubefuna mfethu ukungitshela ukuthi mfethu futhi yekela futhi wena. Sawe bese kuyi-match lapha ePirates fethu idliwa fethu. Pirates yani manje mfethu hayi ngeke. Asamsobheka usithe mfethu ubra wami phela lo mfethu. Hayi sesingabashela. Lapho ngikhona kusemanzi namasolo sehlathini ngisehlane nokadolo lapho ngikhona kusemanzi namasolo sehlathini ngisehlane nokadolo lapho ngikhona kusemanzi namasolo sehlathini ngisehlane nokadolo adiye ekele adiye ekele Qo. adiye ekele Mina umlungisi. Njani? Saphila. Ukubuza khona sithe. Nangebhadi nangenhlanhla akekho. Eish. Khona kusemanzi namasolo sehlathini sehlane nokadolo lapho khona kusemanzi namasolo sehlathini sehlane nokadolo adiye Andile! adiye Andile! ekele Eh azubani ungenezayo. Yo. khona kusemanzi namasolo sehlathini sehlane nokadolo Lapho khona kusemanzi namasolo sehlathini sehlane nokadolo Angibobheka ngibobheka kwabanye. Hayi, yazi istaff sakho futhi right futhi strong naye imali yawo bhayifa imsangano futhi. Awu kanjalo bafo. Ye wena uyapi? Ngasithola istaff. Ngathi ungaqaleka impilo yakho yonke. Kulendlovu isikhile nemoto. Ah, yes yes man. Buka nje ingcebe kanjani. Kade agcina nanokumasha. Hayi, akahambe nawo khiye wakhe. Intombi yakho mfethu akujwayele manje. Indaba nje. Ngibone nomunye umfana. Usuqale noma ngabe. Lo mjitha lona awungikholwa mfethu. Ya ikhona boy. Hey, hala manje. Awe bafo. Awona. Hawu wena isigwebho wena. Ngani manje? Konta ifuna ungitshela wona lapha ebusuku. Bethi aphindanga ngambheka mfethu ngambheka mfethu wamjitha afuna. Ayaphila kodwa bafo. Manje mfethu ngisho usitshela. Ungena ngapho no. Hawu Cha phela bafo siyakhulumela yabo. Okay. sitshela lomjita manje mfethu. Hayi akahambe phela amawuthi kanjani. Mfethu hamba sithini hamba. Akubiza intombi yakho lapha le mana abafana abaningi. Ayiye sithini. Siphiwe. Uyabazi abangani basiphiwe? Uyabazi nabangani basiphiwe? Ngisabisa la abantu mfethu. Hayi mfethu sifakile enkingeni ngoba nami ngizocela lo mjitha lona. Abanqeni vele bezovuka ngami ngoba nakho umngani wami. Hayi umjitha lona. Yazi inkinga sosifake kuyona. Angikudabukela bra wami. Sami. Hey. Ngeke ngibhuke. Sobulala usiphiwe. Iksi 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 iksi. Eh hola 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 Grand, bathini baba. lapha grand. Mm. Awusho. Lesi staff lesi bafethu yakho baba. Angisazi staff esisho kanje. Hayi nomsangano wakho. Sangano wami. Sangano wakho. Aphinde kungixhasa. Phela kusangikweleta kusengaxhasa. Hawu right. Kahle ngisango wakho ngithatha abantu abawu2 kuphela. Ubani uba? Ah phela ngibasho amagama. Right mfethu. Nami ngiyakuzama nje. Asiphume lapho. Ngibizeleni mzala. Kambe ngikubize la. Wow, ngifuna ubhuti wakho baba. Eh. Uvele ubhuti wakho futhi khona isibane ngifuna usiphusha ngayo. Hawu nafethu wena ukhuluma indaba yakudala. Ubakho mfethu wagcwala. Sir, Serious zami. ngiyampoqa wena baba. Ah qondile ngiyafaka ngiyakufakela. Wafaka mfethu. Eh mfethu angazi kodwa mfethu sekunesikhathi mfethu adlule emhlabeni. Mfethu khona into itafu engamnika zona mfethu usangigayele zona mfethu ngalento le lengekho la mfethu imali yami mfethu icwande yangalo mfethu. Ah khona kanje zami. Ala ngisafuni ngisangifuna imali yami vele mina. Manje awusho imali yakho uzoyithola kubani? Ngithola kulapho phela bambulalile. Oh, hawu right ngiyakuzwa. Oba vele la. Angibazi nami ngifana nawe. wena. Nafethu wena angiqondile lokho kufana lo ey lo mjida lo cabanga sokwengane cabanga sokwengane Shayi. ha sogcina ngalokho bafu Ala khona surprise bayiphatha Eh. le. Yabona uyadelela. okay ubeke lento yakho ba ubeke lento Bafethu yakho ucubula labantu. Wenzakala ndoda awuguqa nje. Ngeke ngifuna ukuba ngedwa mfethu. Ibaba wenzakalani? Ye baba wenzakalani umdala?